isikelela e-Afrika baluphakanyise President of the Big Nation ngizwe umlando omkhulu nontombazane Mjabalazi Mqoma kaMazimtanda imvumamvumano President wabantu abangana ama-conflicts uPresident wabantu abampofu uPresident uphila nabantu. Ngibonga kakhulu ngenza kwethu ukuba sibe ndawonye namhlanje. Ngingena ngacula lesizwe ngoba ngifuna nje ukuhlala emaphuzini ambalwa bese ngingena endingibeni yendaba. Sengithole indaba zokudlula emhlabeni kuka General Colonel Themba Mthimkhulu kwaMashu kuyinsizwa eyaflathela leli laseNingizimu Afrika ngeminyaka yama-70s iyozabalazelela izwe laseNingizimu Afrika. Exile ihambela Angola, ihambela oTogo, oTanzania, bekhulela ey'ntabeni eyilunga eliqavile likakhongolose African National Congress. Ekhuliswa zinsizwa laphana-ke oJeff Hadebe kanye nobaba uJacob Gedleyihlekisa Zuma koZambia. Bamkhulisa babaqeqesha bagcine seyingxenye-ke yombutho wamasosha wokuvikela izwe laseNingizimu Afrika. Wasebenza-ke ngonyaka ka-1990 esebenza njengo-General Colonel kwi-military base eBluff. Emveni kwalokho waphindela-ke nobudokotela, wagcina-ke esewumelaphi khona ngaphakathi emasosheni esikhungweni samasosha. Sithi hamba kahle eBhungane, hamba kahle emakhulukhulu. Ngibe nenhlanhla-ke ukwazi siyacela-ke ukuthi siyazi ukuthi iqembu lakho likakhongolose ANC kanye nawo amasosha uqobo bane-stress bagcine sebekhohlwa nakudla okungenzeka gcine bengafinyelelanga ukuthi bazi ukuthi awusekho emhlabeni. uGeneral Colonel wamasosha udokotela uThemba Hadebe ongumfowabo kaMabhunu uMabhunanyile owayeyigadi elikhulu kakhulu naye esemasosheni usebenza kakhulu nobaba uThabo Mbeki. Waphinde wasebenza nobaba uBhekicele uzomkhumbula uyamazi esebenza naye uMabhunanyile. Emveni kwalokho ugcine-ke edlule emhlabeni ngonyaka ka-2006. Namhlanje-ke kuhambe umfowabo omdala ngomsombuluko uzobekwa khona kwaMashu ngesabatha lona leli esiya kulona. Sengathi ungalala ngokuthula amakhulukhulu, ungale ngendlela, uhambe kahle, lubuzamile ngabo bazamile emthondweni. Siyabonga.
Bona babona usiqinisele. Ongelasi. Ngibulala ubaba. Wena laba. Awulungile lo. Awunele bathole lo. Naye bathole lo. Oka, bathole. Bathole. Aki. Bona laba. Awu. Awu siyabazi. Bona laba. Namhlanje live ngisho emazulwini ise live namanje. Ise live. Ubani ohluphekile? Inhliziyo yakho. Phupha ngisho ebusuku idonse kusiko ibulala ingane ngenengenzini lutho. Ingavimbi umuntu ndawo. Ikhulumela yibekela umoya njengasanamuzi. Ayisekho emhlabeni. Intengane siyabonga mfana kithi. Siyabonga mfana kithi intengane. Eke album yakhe emnandi kakhulu. Enhle la uhlonipha khona ikhala kashafuza. Inomnyama magadla shoshoshe ehlangene zababhemu abanye begadla behlahlanyevana sibonga kakhulu ukuhlonipha ekumfana webhovu kaDika umuntu ekhathele ubuye khona intamo lombalandala enedlebe lodwa siyabonga into encane hlanganisa amaciko njengoDulas emsebenze nawo oJaiva zemnike eke obhuti bakho namanye amaciko amaningi wakhipha ulozolo lwealbum ngibonga inhlonipho yakho nokuyibandakanya nezinto eziningi ezizakalayo ngicela ukuthi abantu bamseke eke into encane eke umsebenzi wakhe uqhubeke uya phambili very powerful album well managed well professional well combined ziyakhala manje ngezo online yimi lo mbuyile satanebe finyela laphana ke umroza fakuthi laphana amadoda ke isiqhamsodidla lethana amadoda ke ibhola lethu laphana ngaphansi kwamhlabeni ngana amadoda insizwa waziwa laphana ukuthi isiqhopha umlando sakithi eNingizimu Afrika uyakhumbula laphana ngonyaka 2016 ithi ke kwakhala nyonini ithi ke ngempela ke ngiyambonga uSimphiwe umfoko amasondo ngiyambonga eke ubaba uMthembu ngisho njalo ngithi ke mina selosala kahle usizi selosala kahle ngithi ke bye ihlupheka esho njalo laphana ke wathi sobulala uFandamu afanga impela uFandamu lapho kwaqophela khona umlando uMaskandi uqala ukuhlonza unyaka oqala ngqa sizoke siyibonile ke velelwa izinkinga iziyazi yahlanya nokuhlanya in between yabona ke uke wahlanya nasekhanda aphanjelwe ingqondo isihlanyela sonke ke hey bantu lebhlungu bawasithalo ubhlungu bawasithalo emveni kwalokho ke yabuya yasinda ngensizwa sibonga umphefumulo ukuthi ukwazi ukuhlangana nenyama namhlanje ke siyibona ke ikhipha album yayo emnandi kakhulu ithi ke phela sisikhuluma labo ngephupho lapha ke insizwa ikhipha ingoma emnandi kakhulu isho njalo ithi induni ibiza insizwa ithi ke lelizwe ngelenkosi inkosi yasemangunini igagole ngempela umroza uyakhumbula ukuthi ngisho imfaduko le uDST ekubese lapha nakulapha kuyingangizoma music production la ixhaphaza khona uJaiva zemnike emshuthisa isithombe
emshayisa isiginci ke kubo yena front athi uyinyoni ezimaqola ziphi lezo nyoni ezimaqola kodwa umuntu wayebheka lapho ephakamisa umculo eke ka DSD eke osaziwayo kwakuyena uMrozo ngama-backing amahle ebheka imbongolo eke ikhonye emahlangeni ebheka nje imbongolo engakwazi inhlabo nje ucula namhlanje amentayiza lo phaqa ababhobokile United States of America. Hey, what's up, dog? What's up, man? What's up, man? Well, what's up? What's up on the guy, man? That's cool, man. That's cool. Only solo. Tanto vai se avanti, tanto si avanti. Only solo. Não, só nos um cara. Para tu assim, chama tu. Olha não. Chega, host. Vurumoma la fana ke kumpoka msezane la fana. Ndoba bambhoboza ngohlamvu izinqe nje lapha abakwasinda naye into ayisindela bazama ukumdubula bemthuma uphuthe egoli hey ngoba leli goli leli wasinda wayesesiqhoshele ngokusinda kodwa nabo ke labo uma babemsukela angikholwa ukuthi basekhona hey akaze ngelibona noma nezinelotho nje ikhehla noma nono lelotho ekhanda Luthi ngibona mntana mengiphamisa ukuhamba nje sengabaqeda. Ngiyangibona nje imbewu enje ihululekele emhlabathini. Ingane namathamba fresh engaba sagijima pheke komhlaba. Sibulelana zodwa. Zithi zizinsizwa zakwabani. Lezi insizwa zakwabani. Anikaniwe ngiphoqa impilo. Kodwa nawe uhulumeni lesandla. Ngoba ingane sinje ngingafica lapha evalele police station ngithi ngiyabuka lele lapho abantu abaningi kangaka ababoshiwe lapha ngithi mangiyabuka ngibona benoku indlala ngathi uhulumeni unesandla isikhulu isandla lesi sandla impela ezingaka siyaxama nizinsizwa niyabulalana nibhodla phahla nebhama nibheke phi manishi ngiyibuzela nje usala bani njobo ufaka uzifumu kangaka hey batokele ngabona manje Ogojela insizwa ngala kwaZulu ogojela insizwa ngishabantu batuba eke insizwa yakwaMataka ixoshwa eke kwakusho njalo ke abalobokazi eke basemtubatuba mabehlonipha bethi kwaMataka ixoshwa ngoba besabugagula abasemzini bethi bonke umoka ixoshwa eke impela into ebalekile ke lapha ukuthi yazi ke igalolo lensizwa kuzomculo eke igame kakhulu ngenkostini eke yaphinda yasebenza kakhulu eke nomfana omncane wakhona lapha ekuzandla encane umdumazi ekwaba sokhalweni mina ngibaze baba sokhalweni
ebesanganisa insizwa lapha ngikhumbula umfihlo mfoka Ntombela ngisemsakazweni elokhu ngibelesele ethi hey mfowethu impela ngiyazi ukuthi niyazingela bafowethu nihambe nizingela okusabhova okufana nebhova wagcina ke mfowethu nami nginazi kanjalo mfowethu siyabonga kakhulu mfowethu ke sawumncela lapha kweMbizo online ngitambunike ithuba mfowethu lokupromote umsebenzi wakho omhlo isanda kugaqazwa imoto kabike le ndoda le iqhunywe insimbi nje ayikwazi ukuhamba uNkulunkulu emhle lamathonga lelizwe bayisindisa akhumbula ukuthi kuye wabatshazwa ehleli hamba ngayo lishe kwathiwa ngeke asasukuma ngedlozi lo isemkhulu noNkulunkulu wakithi namhlanje iqolo nalo cha liyasebenza phela liyasebenza wethu ngana wethu cha mfowethu unikeze ithuba mfowethu ubingeleliso saphunga namageba kuphinde usethulele umsebenzi wakho omusha mfowethu ngoba ngithanda ukunikele lethuba mfowethu hayi ngoba ukuthi abuyela ngoba uyigakho ngoba ukhokha ngobunono ngoba vele uyazi ukuthi linono cha angibonga amacingwane ngiyabingelela konke umuntu ongibhekile ngalesikhathi ku live ongizwe online ngiyabingelela nje kubo bonke abantu obingelela umgojeli umfana kaNcube odabuka lapha eMtubatuba kwaNkomo kaXosho ngiyabonga nje ukuthola leli thuba ukuthi ngizokhuluma ngomsebenzi wami ophumile ohloko sakhona sithi iOxygen ngicabanga ukuthi ke uma ungaya nje lapha ya ku YouTube Spotify uzofika uyithola ingoma enengoma ezo10 la khona ngisebenze noma Fikizolo ngazosebenza noDadewethu Ndoni ngazosebenza noSaliwa ngazosebenza noMjolisi ngazosebenza nomabutho bafowethu ke awukho lapha noFuad kuno repeat kuphela ngiyathembisa nje kakhulu ukuthi ngisebenze ngokwezikhandla nami emva kwesigameko esithe sangehlela ke sangibuyisela emuva kodwa ke uNkulunkulu emuhle ukwazile ukuthi nginezithuba lesibili ngiphinde nginenzele umsebenzi ofana nalo nokujabulisa kakhulu ukuthi umsebenzi lo uneviki nje uphumile cishe uphethe iviki lesibili kodwa wenza kahle kakhulu ba ngathi inamba zikhomba ukubheka ku100 njenganamanje kuyajabulisa ke lokho ngiyakhuthaza abantu ukuthi abaqhubeke nje njalo belapha ku YouTube ku Spotify bephinde bengifollowishe lapha ekhasini lami ka Facebook umgojeli SA kanjalo na TikTok ngabonga kakhulu bafowethu ukuthi nje neyami ingoma ikwazi ukuthi ifinyelele kuleli miliyoni eselibangwa njenganamanje lokho kuyongithokozisa kakhulu ngiyabonga kakhulu macingwane ukunginikeza ithuba ngana kwethu ngiyethemba ukuthi wonke umuntu ongibhekile ngalesikhathi uzophuthuma lapha ayoyithenga ingoma ba egcineni thina sesisebenza ngawo amafoni vele ukuthi nje lapha ufika uthenga ingoma yamgojeli ube wenza okukhulu kumina ngiyabonga kakhulu ubonga mina ngane kwethu uphile mntaka baba sengathi umsebenzi wakho eke empela ngongaba impumelelo futhi nami sengozwile umuntu kakhulu ngincomeke mina ubala ngoba ngicoma le isikhukhukazi lesi nje kuthiwa umrose yabona ngicoma ngoba ngibenqinisile yabona ngizoqhuma uhazane lo encane ngoba ngiqinisile ama track record abantu labo bantu ayaziwa ziyakhala ke manje hayi siyabonga kakhulu suka manje sengiyabasa Yeah, sanibona. Ibushukile inombulo. Okay, nginenkinga serious ngokay. Okay, akasafuna ukwehla esikhundleni. Okay, akasafuna ukwehla esikhundleni, ubusy. Akasalibambe nocingo. Kodwa ke ngibe ngenhlanhla enkulu kakhulu namhlanje engehlele ekuthenini lapha ekhaya komunye imizi yakithi olapha eMzinyathi. Ngaphike khona ngoba sibhizi nje sigamenye ukukhula silungiselela umcimbi omkhulu ozoba ngesonto nge3 olapha eMzinyathi eNanda aphesheya nje kwasekhanyeni ngaba nenhlanhla ke mina ngathi mangabeke kwakheka lapha emzini kaBaba kwaba ukuthi bafika umakhelwane bonke kodwa kwase kufika umakhelwane wami ke umkhulu kunabo bonke ubaba inkosi yamakhosi uNyazi Lwezulu umakhelwane wami wayeseke engibiza esho ukuthi cha makhelwane ntanami ngizobe ngikhulisa abantwana bami kuwo lo muzi la sakhelene khona uyazi ukuthi abantu benkosi bangenzeka bangehlule ngendawo yokupaka ngiyacela ukuthi amachunu ayivule izandla ngajabula ngafa ukuthi lapho
nami ukuthunywa umuno wasezulwini kuba ngilungisa isimo esokuthi ngicente igceke ilungisele ukuthi imbali zonyazi esikwazi ukuthi umemulo uhambe kahle. Uzobe ngesonto ke cabanga usobe sinazo insizwa lapha umjolist insizwa ulimithi mfokanala uNuba ngoba uNuba usenhlizweni enkulu komthanda kakhulu unyazi lamthanda uNuba uzobe khona umthandeni igqokamelisha lizobe likhona bese kuba umfowethu uSjava yona abantu phela unyazi elingicelele ukuthi phela hayi kungakuhle impela nje mase igidile intombi ijulukile bese bekwazi ukungena nabo behalelise ngoba nathi sobe sifundula impela nje sigida mina umakhelwane wami ngwaphosa itshelifiki ushaye uthi ake ongake intaba impela uyasho uthi cha abantu abasondele kube kuhle kubuswe akhulise abantu ngokwesintu nangokwenza ukuthi ethi eyinkosi izinto ayihambise ngokohlelo lwesintu lokho kuyakhuthaza ngoba ukwenziwa omdala kwenza ukuthi nathi sizingane sazi ukuthi siyakweleta ubesikwenza nangelinye ilanga mangabe ke esincokola ke nomlomo wasezulwini usiyabuza ukuthi hawu ubuyeni niphesheya ngithi mina ngibuye ngesonto baba usithi ke cha isikhundla sakho usilandele K cha ngase ngimceba ko K ukuthi cha baba okay akasafuni isikhundla sami sithi ke inkosi cha akeze la ngesonto azosho ukuthi unqabelane ngesikhundla sakho abuye afike la azosibuyisa isikhundla okay ke naye singaba khona naye ngesonto lapha ke emzini wenkosi ikhona iparking amachunweni January bese ke sehlela ke emzini wenkosi kubuse kube kuhle ngesihle impela kodwa ke okay naye usiyobona ukuthi uphathani ubuyisa isikhundla phela ngoba hayi amabamba futhi bayakhala abantu ngawo okay bathi udludu awumi uzudle ngisho inkukhu ngomhlangano okay ucebile kwathiwa vele lezo ndaba seyiphutshukile ubhuti uNzuzu uhambile wabika lapho befundisi ukuthi okay wadla inkukhu ya seyiphutshukile lezo ndaba hos zoqula amacala akho okay ya njalo nje cha K buyisa manje isikhundla sami buyisa isikhundla sami futhi ngiyafisela okuhle kodwa mntaka baba ngoba ushaya amaphuzu abalekela kakhulu kade uphethe ngubambisile wakhuluma ngendaba yamalobolo ngoba besiphuma nje silweni sihamba nomfoka amancinza umeli uSumfoka Zondi umongameli weBusiness Forum in South Africa aphinde futhi abe ingxenye yobukhosi bakwaZondi impela bizwe isilo samabandla wonke ngamphelezela ke njengami njengomunye wawo top 6 eNdlunkulu yakwaZulu nami ngisekomidini eliphezulu eNdlunkulu kaZulu ngakho ke kubalekile ke ukuthi ngiliphezele iqhawe lakithi kwakhuluna izinto ezinhle neziyaphambili nezothuthukisa isizwe sawuphunga namageba kuyiwe phambili ngifike nami ke ngaliputshuza ke lelo daba ukuthi impela ibamba lami lapha bayede likhalile ngamalobolo nami futhi impela angifuni kumphisa ngoba insizwe eziningi ayiganiyo cha kwabanjalo ke sathi ke isilo cha sizohlala phansi libukisiswe lelo daba ngoba vele kwakuyisinqumo sobandlululo thandile igama elinjalo livela kungaka indaba injalo nje kanza kwethu emveni kwalokho ke bakwethu ngifuna uqonda ngqo iqondele emkhanya kude ukhansela umdaka okuyimeya khona intulo le imeya lapha emkhanya kude akekho kungazi ukuthi ubaba umdaka usopolitiki omdala lapha kwaZulu abaningi bangangamazi kodwa uyize traditional politician laba usopolitiki abanaka kakhulu intuthuko yomphakathi nezinto ezithize ngaphandle kokuthi ba understand isikhathi samanje ukuthi sekusetshenzwa kanjani izimo zi-expose kanjani zemphakathini. That's why ANC has got so much problems because they are so too traditional. They don't work and expose izinto zabo. Bathi bahlula baze bahlule nayinkatha etihambisa uJojo Tank odwa uJojo Tank
ukwenziwa idili lomcimbi elingaphezulu koJojo Take aba 100 ibudget yalo mcimbi kuhambiswa uJojo Take nembuzi embili nejingi inkosi ubani isijingi ngoba vele batholile abantu banezungu manje bahlele emakhaya abasebenzi uthola ibhasi lamahala lama food parcel vele kuzoyiyo kule mcimbi yabona ebese kwenzakalayo okungeyona into wrong lokho kodwa uma kuzokwenzeka ngendlela ekahle namanje ke umdaka ke ngitholile lapha ukuthi umkhanya kude ngenza ucwaningo nje ngathola ukuthi ikakhulukazi esigabeni samanzi kuningi kakhulu okuhle asekwenzile iphutha lakhe elikhulu kakhulu mina ngimsola kulo ilento instability yomkhandlu wakhona ukuthi why all the time umkhanya kude ube ne instability engaka politically yabona okusho ukuthi abantu basemkhanya kude nabo khona abangakwenzi kahle ngoba umasipala njengomkhanya kude kunenkinga engaka yamanzi bese kubalekile ukuthi kube ne stability ukuze sikwazi ukuthi iproblem ethinta amanzi isolveke ngoba ungqongqoshe lo osuke ephethe amanzi kuzo lonke imali fanele ayifake engaphansi kamasipala bese kuyasetshenzwa akufananga ngakhona kuyasetshenzwa khona akufananga nase lapha kule masipala lo bathi ephethe uthula sizwe uyishaye ibhuku imali yakho ethenga ospa akaze nje inhlobo nje eze lutho akuholwa khona ngisho ithishu yokushidaba lapha eZululand akho ngisho iphepha lelo kuthiwa photocopy machine ayikho imali yakhe yokuthula sizwe uthenga umasipala usuku nosuku lenja le idatha liyabheda ngisho namhlanje ngisho nakusasa nayizolo bengisho ngiyoshona ngakusasa ngisho ngisho libeni ngoba umuntu mayiphethe uyabheda nje angaloku nabukeliso ontuli bayamsaba nama kumena ngathi ubeya phesheya nontula nje balekile phesheya lapha exakwa izinkinga zenkatha waspenda 1 million phesheya ngiyawufuna ukwazi ukuthi intuli lo 1 million ospende nguya phesheya upepenyeka uauthorize ubani is on your pocket or in the government money ucacise mawupepenyeka nomxhasho kosomabhizinisi abathize ungasikhumbuza undebele owanikezwa osonkontileka imoto ye-million imiliyoni lalisabatshazwa ngalezi ayikhathi 30 million lalisabatshazwa ani makuvuka uzenzele noma kokuyini 2011 noma 2007 lapho nje unduna kula kwaZulu yabona ngoba lento yokuba omakhaya idlele irong uzokhumbula futhi ukuthi lokho leyo mali leyo moto yagcina ibuyiselwe emuva kulabo sonkontileka thina sasumlando kade sasibuka sithule nje yakhumbula ngo2015 engena ku-SABC3 News udokotela uZweli Mkhize ezodefenda iproject yakwa National Department of Agriculture ethi umngakho ithole nje ngokulandela imigudu njengabanye abantu aba-ordinary akake there was no influence in the history of the world. You can't be the premier and your wife get a tender 100 million and then you say me it was a normal process. Ayikho into enjalo msawudlala ngathi sibadala manje ayikho into enjalo ayikho nje ifana nse lento yasho baba uZuma ebuzwe indabeni BBC News kuthiwa uDuduzani njoba multi-millionaire nje uDuduzani kwenzakala kanjani ukuthi aqhamuke vumbu nje uyisebenze kanjani le mali engaka senayo impendulo yakanqamalala yaba labo kuthethethi phakathi njengoba bonke abaholi yaba labo kuthethethi phakathi ukuthi aphendule impendulo ethi hayi on his own a son of the president on his own climbing the ladder to become the millionaire is questionable. Wake up, young people, wake up, South Africans. And the country is on our hands right now. We need to be truthful to each other. This is a history I'm referring to. Izinto lezi esezenzekile emlandweni. Nawe akantuli njengomnduna kulwethu. Asilindele ukuthi ungadakwa ublue light into a level yokuthi uzuthatha imillion laba kokubentela. Uwena uthi wena kuphenywe ntuli. Kuphenywe udaba lwe youth fund. Ukuthi yenzeke kanjani obani uthole kanjani nobani uthole kanjani kodwa utholakala wena uthola imillion uspend imillion ngeholiday laphesheya
unknown. Mina ngihambe kwaguga amaqakala ngibheke eMelika ngijika amazwe awu20 ngivakashiswa emazweni engingawazi phethwe umkhuhlane international flu ngiyamangibuhlungu isifuba la ngihogela imoya yakothoko emakwelekweleni ngihogela imoya yako Italy Rome ngihogela imoya yako DRC lapha impini inuka ikhwaphu airport yakhona inuka ikhwapha ayoshona phansi angangathandi nami. I walk in a cheaper level. Don't Masimbe airline to Ethiopia airline. Yabona. Ngaqala mina uthi khona igule ethandwa ngalolu hlobo. Sangagibele Tuesday kwesigule esingakanani. Wathatha umbhede igule ezo6 kwabe kumbhede wesigule ngaphezulu lo dokotela basibasikakile lapha. Siqiniselo la ngakithi. Ngithi mina bamsengana ubusiness class lo muntu. Yabona. Ushintwa khona la. Shame. Hey, ngibukela khulu. Hey, let me touch that up. Kodwa khona bahamba ngama-business class, ngama-Emirates, ngama-private jet, bona baphila kamnandi at the expense of our life. Injalo nje. Ngisuke lapho-ke ngiqonde ngqo. Umama unamagugu. Simelane. Uyakhumbula ukuthi intokazi ekholele eGoli kakhulu kodwa kuyafika lapho kwaZulu ke yaziza kakhulu le phezulu eZululand. Ngimazi mina lapho ngo2009 ubhizi khankaswa lapha sihamba nobaba uZweli ngaphambi kokuthi ubaba uZuma athi become the president. I think yes 2009. Comments history ngiyazi izinto ngiyazazi angifundi iphepha ngifunda pen yilula konke nje kuphukile inombolo ngishike mina unomagugu lobe phafa nje ngiyaphafa ayotshela abantu abadvise abathi ayibaqondalisa awuyaphafa bamthukela hayi awuyaphafa hayi ngiyahleka mina ngiyantshela ngibuyile khulunywa amaphuzu la manje qondwe ngqo amaphuzu unjalo nje emveni kwalokho ke watholakala ukuthi kunenkinga health care city oqala inkinga ziningi lapha kwaba nenkinga yamathenda ama-security omantshinga la abagade ibhedlela kwaba nenkulu inkinga yalapho ongazi ukuthi amathenda akhona ahamba kanjani ngokwe-authority yabona. Sathula ke sabuka ke sathi makabe kuphila abantu bakithi abamnyama kulungile sabuka inkinga eningi kodwa kwakhombisa ukuba nophawu oluhle kwi-first term yakhe ephethe njengongqongqoshe wezempilo. Kule second term asikaboni ukuthi ukupha sekwenzile nangakwenzanga kodwa sisabuka nje siqolozele kodwa futhi engingakusho mina ukuthi ngifunile ireport yezinto eziningi esiyiphawula abantu oluthinta including nento ethinta uJesinta Ngobese uMrs Zuma. Intokazi le ngiyayazi ke mina isebenza kakhulu eziteshini zomsakazo yasebenza nalapha engithi mina Jesinta ngiyakubongela well done ngiyakubongela ukuxoshwa emsakazweni uzokuphila impilo yakho ngoba emsakazo ikuncisha ilungelo elikhulu kunawo wonke kwi-freedom charter kwi-constitutional yezwe enethi freedom of speech uyakhovwa thiwe yiba mkhovwa la ekhaya umthetho cha akusho phela ukuthi umuntu akabulldoze process asebenzise platform okungeyona yakhe ufese inhloso zakhe kodwa wena uzange ukwenze lokho ubu-exercise i-right yakho eceleni bona base beyilinka nokuthi wena usebenza emsakazweni base beyiqhelelanisa nawe which is totally wrong ukuthi bakuxoshe. Ngizwile kuthiwa-ke kube ne-influence kamama uNomagugu akumfanele lokho mina ngokumazi kwami akumfanele lokho futhi nawe uphikile kwa-SAFM ukuthi kungenzeka ukuthi kunensolo njengalezo singasekho isidingo sokuthi uphike makukhona. Bese ngithi ke mina emashini yakho yokulona amakwelekwele asiwafuni vele afika noMandela waziwaganwa khona
wazoganwa khona asiwafuni siwabekezelele Mandela lo wasenyela amagwelekwele yabo nawo amagwelekwele kwathiwa hey labo baba benu bahlale emazweni ethu baze baganwa khona abanye amagwelekwele ebagcina bebezala ingane beyizalela ema-exile uvele kwenzeka lokho ngiyazi kwenzeka so ke manje ke kulezo zinto ezinjengalezo kubalulekile ukuthi uqonde kodwa indabeni yama-health sector asikhulumeni iqiniso bakwethu kukho wrong ke ukuthi uNomagugu mangabe yabona emamgwaqeni ukuhlangana nomuntu eshayiswe imoto mhlawumbe yakwaba hit and run uphuka umlenze noma uyaphusa phefumula umuntu ulimele awubuza igama awubuza isibongo uyamsiza umuntu ngiyikhwama zachitheka lapha uthatha ucingo phone fonele ambulance noma ufonele police station uthi liphuthumani nangomuntu usaphefumula is a primarily health system that is gazetted by a World Health Organization and the international law and the general behavior of humanity. Ukuthi umuntu mayidinga usizo lwezempilo uyamsiza. Ubuzwa ngisho umuntu efika esibhedlela engakhulumi uyasizwa ngokwezempilo bese kuze kufike esigabeni sokuthi lapho akhuluma khona bese buza ukuthi for a record Mr. Sibanibani siyacela ukuthi ubhalise la noma ufonele esekhaya eze namaniningwane yakho kodwa esesizakela umuntu kuyichilo lokhu ukuthi ngathiwa ungamasha wena ukuthi abantu abangasizakala nangokwempilo yebo baningi kakhulu nale goli nje u90% bathi u65% wamafayela abantu bangaphandle bathi ama undocumented illegal immigrants benziwa yini uma bese batholele undocumented bebalapha bese beyobathatha bebafaka etruckini behambe emakubo ngoba phela Nomagugu akasebenzi kwa Home Affairs akasebenzi kwi-military akasebenzi kwi-security cluster uprovide i-healthcare system which is fine for that yabo kokunye abheda kukho kunendaba nakho uyisanganele lokho kuba yisanganele yona if it's a political affiliate I don't care but thina all we need is a care system ngiyamangala kangenza kwethu ukuthi enye into engiyitholayo ngabaholi bethu uthola kuphuma amathenda oqala ngesikusho lokho ngifuna ukusho ukugcwala umlomo lokho hayi bafowethu hayi mina nje lo ngazalwa nje akaze ngibe nayo into uyithenda kaze ngiyihluphe ngisho ukuyihlupha nje nokuthi ngize ngi-apply ithenda ngiyimpungushe nje phila engamazolo njengoba kwasho uMasondo ngidla ingxabo namazolo ngoba yini na I zoom in zoom out to these things fanele uhleke into engahlekisi kulento le uhleke into engahlekisi kulento wesibili uvume uvunyiswe okwesibili ucompromise and all people abanamathenda usibanibani wazi usibanibani azo usibanibani kube linked akekho umuntu owakwathatha tender document wa-apply baningi abantu engibaziyo mina nabazihlobo zami begijima nama-tender document kuguga amathayi bethi siboleke imoto yenza ukuthi akaze noyedwa wakwawina kushiswe impepho emakhaya kulalwe phansi kwabasi kuqamelwe nama-CV kukhishwe inkulu imali ingane igijimela kumasipala weTheku udu zithi ifuna ukuqashwa lutho uzoqashwa ubani wasana nobani wasana nobani thandazela mahala bogogo emakhaya connection babo ukwadoti la ngithi mina ukugwazisa ne-corruption akavela uRamaphosa isayinele ibe semthethweni ngoba lezi zinto lezi lokhu dark and diving sibe sizazi senzeka kanjani senze uyithutha nathi siphinde sizenze izithutha ngihlala ngibheka phela nini noma ngiyinga nje weyiqhaza amathe ngiyanibuza nje lalapha ama-CV udu kubantu aba-1 million only 2 people who can get employment just fair ngiyakutshela buka ngiyakutshena nakhona kuyoba ucile ishaya indukwini futhi nalowo muntu uyalandela ukuthi ungena kanjani uliphi bala shamuka hosi
ubuyaphi kwa TV awukwazi ukukhuluma unjalo nje hlamuka oqala ulimi ugcwele umlomo ngisho umuntu ekhuluma nawe futhi aphathe isambulela uthelana ngamathe awukwazi ukukhuluma uyaphi awuthumi ngani noma spokesperson resign wa resign enkampanini yakini yakho wa resign hayi ngithi mina wehlomuka ngithe mina baleje la amafayela ngicwaninge kahle ngoba ukwazi ukukhuluma wena ngcono ngifundele phansi nami ngithola umuntu ozongitolekela ukuthi kwenzakalani ngoba siyiphathele thina manje ingane zilambe kanje kuwangidumaza uma ngahambe ngithola ukuthi kukhona kuyiqiniso okurongo kwenzakalile kuwe hlomuka kuwe thanda uxolo sabela ngiyingibiza usibala mina ngoba enye intokazi emganele yakithi emachunwini asikhuluma isichulu la sikhuluma politiki sikhuluma iqiniso elifonele nokuphilisa abantu ungangidumaza so manje ke angikwazi mina ukukhonkotha njengenja bese mina ngingenawo ama fact I was in overseas guys mind you I got international flu so now I'm waiting for a report ukuthi kuhamba kanjani ngoba manje la vele laKwaZulu kuna parliament vele kwaZulu kuna qembu eliphikisayo uphandle siphathele ngakho ke uhulumeni usezandleni zami ngizonitshela mina okuyikho nokungeyikho angibesabi laba ngiyabazi amagwala lezinto kade nginazo lapha kwe Premier's Cup emhlathuza zavala iminyango ngathula ngayibuka nje kuye kulengisa itshebe lapha lesi isiphihli lesekuthiwa ulo umuntu omuhle kaula sisebenza ipolitics sathi I was declared as the #1 enemy of the IFP therefore I don't deserve any help from the portfolio ayinikeziwe ka MEC ka Arts and Culture ambuza mina ukuthi baba angifuni imali yephalishi mina la ngithi mina bhukhela izingane amabhanoyi ngihambe ngiyohlangabeza izingane ezenza isport ezenza into ebalekile against child abuse, children abuse, and drugs abuse, and the youth unemployment. So that was important because if you use your positions against indaba yokuthi wena deployed by a certain political organization, that is nonsense. Anginendaba ke mina. Ngingangibulala manje yonke lento izosala iphila le. Khona abantu abawuqhamuka. Ngiyazi mina. Khona abawuqhamuka. Khona abawuqhamuka. Ngoba nina ziphuphu inyamazane eqhamukela ehlathini anginibangisa emathendeni anginibangisa imina koko ngumane stame ingane lawa ethuka nibanga manje banga manje stame ingane esikoleni uthi ubani ozofunza ngaphi ingane ubani ozofunza ngaphi ingane nami ngifuna ukufunza ngapha hayi nami umfazi wami uyakwazi ukufunza ingane abantu abasebenzi kodwa niyahlukaniselana akho ngisho opposition in this country because khuluna nabo phansi to yena woza la hlana lapha khonkotha mawuthanda. We don't have a country. We are in the mess of God. I'm telling you straight. We are in the mess of God. Tuli sesibuye kakhulu irobot. Siyazi ukuthi you don't have absolute power as indonankulu. But your legacy yakho, don't kill it. Don't be corrupt. Ngoba thina sikwazi ucorrupt. Don't kill the legacy of to be in the record in a historical leadership. You are the one who fear to take decisions. If you need to reshuffle this GPU, do that. Nina NC yegalubugwala NC. If indaba ye GPU le does not work for you in this province, ihlulwa yini ukuyigaqaza phansi lento liyimele ngoba vele nezinkinga zenu nahambe no regroupa kabusha izama ukhetha abaholi abaphilayo ibuyele ekhaya yabo ngoba mina ngiyabezenza abantu belwa nathi bethi indaba ye NC fila kwasho wacima usala malahle izigebengu kwasho wacima ohunta ufala nsene nomuntu ogxeke ijele uthi ayejele ukudodwa indawo abantu abaphakathi ijelani nalutho indonga nje ungafanga nje inkonzo iNC mina ngwazi wami ayinalutho indaba inabahola abasuke bephethe ngaleso sikhathi ngoba ngisho singavumelana manje
ukuthi okay ANC fuck off, it's fine, but who else? Izwe lithathaphi ninike iphara laselipompo, ninike iDA, ninike bani MK silende ubaba lizoshona phi izwe? Ngiyayibuzela ngoba abantu abamnyama bahlakazwa ngabomu. Once abelungu babona abantu abamnyama behlangana betholakala kathi bafuna uku-assemblisha bebe into eyodwa, then they make sure ukuthi bayabahlakaza at all cost, bayabahlakaza. So guys, ladies and gentlemen, ngithi nazi izandla zikangizwe uphethe izwe njengamanje, uzobuya ne-report ethinta umkhanya kude, uthula sizwe lapha emkhanya kude, uye komasipala abaningi uyogxambukela ufuna ukugaxa kwi-administration ngenkani umasipala wasemkhanya kude ekubeni umdaka enza kahle, umdaka so far so good, ugadile nawe. Bese ngizothi lapha omasipala benkathi abaningi aba bankrupt ongaholi ngisho abantu khona, na iZululand, na iMajuba, na ulokhujana iJozini lapha wafaka khona inkuzi yami lapha nishayele ingoma andisidla le mali yabasebenzi. Engakubeka khona kabi yami ukuthi ifayela manje angisezwa athi bathi hayi ulungi la komthonjaneni kuyabheda abahola abantu Friday feel ulo baba lo phethe izulweni njengamanje uzazela ukushaya induku yemkangaleni akhuza izakha kaxele uqhubeka nawo ama-event velelwe ushembe uvelele ushembe amanga laba bantu bempintshana lapha beguqe beketuke beze besuze lapha bethi bazobeka inkinga benqulile hayi kaza hayi unjalo nje ngibonile kunomcimbi omkhulu kakhulu ozoba lapha eFryhead, umfana phetheni ubhizi yaphusha umhlelo wamcimbi ngiyawuthanda, ngiyawusupporta futhi. Impumalanga didiyelo kamnandi lapha kunomcimbi omkhulu omuhle ozokwenza umhla 20 September, ngiyawusupporta kakhulu engathi ngakuba inkulu impumelelo yamcimbi ngoba uFrancine Roots engibeni ngiyisebenzela kakhulu la kuhlanganiswa khona inhlanga ezahlukahlukene ngoSpice wena ngithi zamaskandi ngiyibonile zikhona, ngizobe ngikhona kulo mcimbi. Phinde ngibonga kakhulu emcimbini wokuvala inyanga yomama wamaphinifa ozoba seDurban ICC. Inyanga yabantu besifazane izoyivalwa ngegiye eliphezulu kakhulu. Kuzobe kukhona umcimbi wamaphinifa eDurban ICC Arena. Amaphinifa azobe khona. Amaphinifa is a dignified symbol of the woman, the non-judgmental one. So asipheleleni siyobaseka abantu besifazane ngoba nani endobe ningekho lapho manibuya nibuyela kuliphinifa eMalawi. Phenyalo liphinifa asambe siyolibuka before seliphele iphinifa. Yes, bese kuzoba impucuzeko ngomhla ka-30 na ikhona eThekwini. Sibese abafana bakithi bahlanganisa futhi banomlando omhla kakhulu iWorld Cup yomaskandi. Sibese khona kube kuhle nje kudele konke kanza kwethu. Ngiyanithanda bafana nami, imini umongameli wenu, imini inja yenu, imini umadafaka wenu, imini isikrikriseni, imini Black American motherfucker. Wait, what the fuck? Kubukele inombolo ngavele ngayapapa kumuntu omdala ayisasuke le nto manje.